Satsho sangena thina esingalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Usizi lodwa kwabebhange iThala. Owezemfundo wentula inkece kanti kufakaza wezomhloli kwakaMadlanga. Nina bakambomosho omnyama indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Amakhasimende anezimali ezivaleleke ebhange iThala akhala ngokuma kwempilo njengoba kungacaci namanje ngesimo saleli ibhange lamiswa ukusebenza ngenyanga kaMasingana uJanuwari walonyaka. Lamakhasimende abeke kanjena ngathi uyodlulisa izikhalazo zayo ehhovisi kaNdunankulu wesifundazwe eMgungundlovu namuhla. Abantu okuvaleleke izimali zabo ebhange iThala bathi sebefuna ukubika udaba lwabo kuNdunankulu wesifundazwe. Akakacaci ukuthi kwenzakalani ngendaba lezo zimali ezavaleleka. So ke kwase kwaba kule group esinayo kwaba khona idelegation ekhishwayo ukuthi akebeze bezozwela ukuthi kuqhubekani la phakathi la office laNdunankulu. So ke silapha ka namhlanje ukuthi kuzokwenza inhlelo zokuthi singenza kanjani ukuthi sibonane noNdunankulu ukwazi ukuxoxisana ke ngendaba ukuthi kwenzakala ngoba kunama rumors esiwazayo ukuthi no 300 million osuphumile ukuthi kukhokhelwe abantu abafake imali zabo eThala, but ke manje akakaphumi statement esicacile siqhamuka eThala noma siqhamuka eofisini likaNdunankulu. Laba bathi ukuvaleleka kwemali yabo kumise izinhlelo, abanye bangene ezibhedlela nasezikweletini. So manje asikwazi ukwenza izinto kulekhile, asikwazi ukwenza imicimbi kufanele senze, asikwazi ukwakhimiza ingane ihlela yile esikoleni ije ukuthi anginamali ukuthi ngihambe esikoleni. Unyaka wokuqala lo ihleli na next day izobe isahleli mostly imali izobe ingakaphumi. Enye yenza umatric this year nakhona futhi izophinda iqede futhi iphinde ihlale ngoba angikwazi anginayo imali efanele ngenze ngayo into zengane. Mina ngumuntu oyisebenzayo sisi. Ngihlukumezeke kakhulu ngoba manje ngangina necontract elokhunjeni kwesinye isibhedlela ngikhokhela abantu kwangena imali yavaleleka yonke lapho. Amabhizinisi engizama ngawo nje afadalala. Yabo ngiqala kani ngiyastrugglisha nje manje. Yasihlukumeza kakhulu ngoba abanye ozakwethu bakufuna babe nemishado, abanye babe nemingcwabo, abanye kwakwemali zempesheni. Kukhona abanye ozakwethu ababeshe groupini, omunye nje washo wathi unemali yakhe u500,000 evalelekile, omunye wathi unemali engaku 250,000 imali evalelekela. Engathi futhi kukhona nabanye abazi ba-admit hospital ngenxa ye-depression ngesizathu sokuthi akucaci ukuthi kwenzakalani ngemali zabo. Okubaphatha kabi ukuthi amahhovisi eThala avaliwe. Yabona kuyakhulunywa nangabasebenzi ukuthi kuzophuma leyo mali ikhokhela abasebenzi kwenzeke ini nani, kodwa ayiphathwa eyethu. Endakushiwo lutho last besikade siye eThekwini. eThekwini yakhona asangathola umuntu kwathi akekho umuntu ozokhuluma nathi. Wathi kuzovuleka kuzoba neZoom la sizokwazi khona ukuthi sikhulume sonke sibe nemeeting akwazi ukusichazela. Egcineni ngo last minute kwathi isikhanseliwe. Okhulumela uNdunankulu wesifundazwe uthi isaqhubeka imizamo yokulekelela ibhange iThala. uNdunankulu uMatasa uqinisekisa ukuthi abantu bakwaZulu Natal bebhange neThala bazokwazi bahlomula imali yabo ngokusebenzisa ke amanye amabhange akhona okusekusele kancane ukuthi kuvunyelwane ukuthi bazoyithola kanjani imali bekwazi ukuthi ke bahambe beyithatha khona. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ngqongqoshe omnyango wezemfundo kuleli uSiviyo Khwarube nobuholi besifundazwe kwaZulu Natal babhunge ngeinkinga ezikhungethela omnyango ngenhloso yokuqhamuka namasu okuhlenga. Lezi inkinga ithinta ukwentuleka kwemali nokunye okuningi. Ukubhekana ngqo nodaba lothisha nabafundi abayizipoke emnyangweni wezemfundo kwaZulu Natal ngezinye zezinto ezimenyezelwe njengekuzoxelwa kuzo ukuxazulula izinkinga zezimali ezibhekene nalo mnyango. Ezona zinto sifuna uzenza kangankumbi into bana senze i-audit yama-ghost employees ne-ghost abafundi. Into funeka siyenzile into ba i-contract management nayo i-making sure into bana i-treasury njengoba isebenzisa section 18 of the PFMA iyazi into bana imali iya apho funeka kube imali yekhona. Also ngaphezu koko kuyanyanzeleka into bana i-consequence management ibe yinto esiserious ngayo. Umuntu oba imali karhulumente funeka yazi into bana akho ndawo yokuzimela kwaRhulumente, imali imele into bana ifike kuzo zonke iclassroom. Lokho kuvele sithangameni nabezindaba besibanjwe eThekwini nalapho kuvele ukuthi ke yize udaba lungaphathwa ngendlela kwemali lungezinye zezinto ezikhinyabeza lo mnyango, kepha ke nongafaka kwemali eyanele kuguqisile. uNdunankulu uvezeke ukuthi badinga imali engaphezulu kwa3 billion amarandi kumgcine mafama. This is not a new problem that we are faced with. It's an inherited problem which we are all aware, because I was just frank
right in the beginning that we inherited a government with almost 70 billion rand that was taken from our government due to the budget cuts. So it's an inherited challenge of which we have been able to navigate through it. As you will know, that for norms and standards, we're able to sit around that troika to resolve on the way forward. As a result, we're able to address the challenges of 2024. As a result, we'll be going to the examinations without challenges. Though I emphasized to the minister that we really need national government to provide financial support. We will be doing everything internally. Umgcini mafa wesifundazwe uthi ke sesilahlekelwe imali engu-80 billion wamarandi. So let me repeat what I said, because it gives context to what the Premier and the Minister were saying about the financial position we find ourselves in. The budget cuts, and it's about over 10 years that the equitable share grant to provinces was cut. And also you remember we faced unfunded wage agreements. It's about 80 billion rand that KwaZulu-Natal lost. Now that has to come from somewhere. The province, before our time, they had to cut all departments. And eventually you have to start cutting COE to be able to save 80 billion rand. If I wanted to balance the books of KwaZulu-Natal today, I would need 7 billion rand. Now that's remarkable, having given away 80 billion rand and all we need is 7 billion. Polisa KwaZulu-Natal bebebambe umbhikisho nalapho ke bekubanjwe khona lesithangamina bezindaba bekhala ke phakathi kokunye ngokungahawulelwa nokunye okuningi. It's been amathema u2 asiholele and niyasinikeza i-date kodwa ama-promises ifika i-date idlule singaholi and kusebenzeka kanzima ema-ECD if ungayitholi i-payment, you know. So enye izinto ezimain ukuthi asiholi ngesikhathi, asiyazi i-date yethu yokuhola. Even ngisho singatshelwa le date ukuthi hayi i-run beningekho kwi-run, so thina sibukeka njengabantu abangenandaba nazo. Ezindabeni zwa KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ingenelo osukwini esishagalombili namuhla ikhomishana kaMadlanga ehleze ePitoli eGoli. Lieutenant General Tumsani Khumalo ngumphathi wophiko lwezomhloli nguyenako bethula kubufakazi bakhe namuhla. uKhumalo unesipiliyoni seminyaka engu-34 angena emaphoyiseni kanti futhi uke waqoqobala izikhundla eziphezulu ezihlukene. I am Lieutenant General Khumalo in the South African Police Service, currently holding the rank of a Lieutenant General, and the post title I am the Divisional Commissioner of Crime Intelligence since the 1st of December 2022. Coupled with my current title and position, I have also been the project leader of the Political Killings Task Team since I succeeded Major General Ramatswele, who retired at the end of September 2018. Isitatimende sika Khumalo besihlukene kathathu kwisigaba A-B kanti ubesechaza ukuthi isigaba C yilapha azobe ekhuluma kabanzi ngesigameko semizamo yokuhlakaza ithimba eliphenya amacala okubulala okuhlobene nepolitiki. I'll be dealing with the disbandment or disestablishment of the Political Killings Task Team with specific reference to the 121 dockets that were returned. I'll also deal with the retaliation against the Political Killings Task Team, and then I'll conclude my affidavit. uKhumalo uphinde wachaza kabanzi ngamacala asetshenzwa yithimba leli eliphenya ngokubulala kosopolitiki aseke aba impumelelo, waveza nezibalo zalaba asebalahlwa amacala okubulala osopolitiki. The table talks to the status of suspects that are arrested by the Political Killings Task Team,
which is one of the success stories, looking at when the team started, especially with regards to bail opposition. We are reflecting that out of 401 suspects that were arrested by that time, 83, if we move towards the far right, 83 were already convicted and sentenced, and then 34 were found not guilty. And as we are reversing, we are showing those against whom charges were withdrawn. Ikomishana iyaqhubeka. Kudebo Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Ilungu lePhalamende leqembu le-EFF uSibongile Khawula uthi ukuvula kwekhomishana kaMadlanga kuzomosha imali yabakhokhi bentela kwazise kazikho inqumo ezithathwayo uma ngabe siphothulwe. Ekhuluma nabezindaba ngesikhathi kuqhubeka umcimbi we-EFF wokusonga inyanga yamagugu endaweni yaseMacambini eMandeni enyakatho KwaZulu-Natal, uMama uKhawula kuveza ukuthi umengameli wakuleli kumele kasuse ke ikhundleni labo abathintekayo kwinkohlakalo. Amagosa engoma abeshiyelana inkundla emcimbini wengoma obusemacambini njengoba bekusongwa inyanga yamagugu. Lo mcimbi ubuhanjelwe nayilunga lePhalamende kuzwelonke le-EFF uSibongile Khawula noveze ukuthi abajabule ngale khomishana eqhubekayo kaMadlanga njengoba kuzochithwa izimali. Asikwazi ukuthi savele ngomsinga ekhanda noma ngomsila bese sithi sesiyakuthatha ijudgment. Siyokhuluma after sekufike bonke obufakazi nalabantu abathintekayo, ngoba lento ye-commission sometimes ayifiki into endala yenzeka, kodwa egcineni siyasibona kukuwesa kwezimali, ngoba into ebalekile why uhulumeni noma upresident mayebona ukuthi khona abantu abathintekalayo angabathathi beze ngaphakathi akwazi ukuba bashushiswe kunoma akuthathe imali engako 700 million ukuthi kube khona le commission. I-commission asihambisani nayo kakhulu, kodwa ayikho into esoyenza ngoba phela thina siyiqembe eliphikisayo sikho ku-GNU. Lo ikhansele EFF eMandeni uSebonga Mdletshe nokuye nobehlele lo mcimbi uyachaza ngenhloso yawo kanjalo nokuhlanganyela ndawonye babungaze inyanga yamagugu. Ake ngihlanganise nje insizwa zalana eMacambini namhlanje insizwa ke sizovuselela nje umtsizwa ke sizovuselela ingoma ke sizovuselela nje isintu sakithi ikhona nje ukhona esikuhlanganele namhlanje sasithi ke sibeke umncintiswano esiubekile einsizweni uNumber 1 nje ozophuma uNumber 1 uzohamba nenkomo ikhona nje ikhungiwe ngale uNumber 2 uzohamba neskrapu imvu nje impela inkunzimalanga enonile imvu bese uNumber 3 no4 no5 besehamba nemali yena. Unobhala we-EFF esifundazweni uVukani Ndlovu uthi lokhu kuzosiza kakhulu intsha ubingagcini seyenza izinto ezingalungile kodwa kube khona ekwenzayo. Izinto esithe masihlala sizibuka njengohlaka laKwaZulu-Natal le-EFF ilezo ukuthi izinto lezemgubho efana nalezi bezisilekelela kakhulu ekutheni ulusha noma abantu abasha bangazitholi begxile ezintweni ezingafanelekile emphakathini. Bekunemkomelo yenkomo, iskapu kanye nemali kwabahambe phambili. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo eMacambini. Asithi ishelele etolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ehamba phambili namuhla. Usizi lodwa kwabebhange iThala. Owezemfundo wentula inkece kanti kufakaza wezomhloli kwakaMadlanga. Inkosi yesizwe sakwaMandlakazi kwaNongoma enyakatho KwaZulu-Natal ubheka intinta Zulu uthi ke ukhathazekile ngokwentuleka kwamathuba omsebenzi nokuholela ke kuthene intsha besilisa ihlale ibhuquze emakhaya. Undaba ezithi usho kanjena njengoba beyingxenye yomcimbi weyinsizwa okungcweka ngenduku ubukade usendaweni yakwaMandlakazi kwaNongoma ngempela sonto.
Lapha bekuhlangana izinsizwa eziqhamuke endaweni ezahlukene okubalwa kuzo kwephesha kothuke naseZululand emcimbini okuncwa ngenduku kwaNongoma obuhanjelwe na inkosi yaMandlakazi inkosi uBhekentitwa Zulu uthi ukhathazekile ngokuswela kwamathuba omsebenzi njengoba ke izinsizwa eziningi zihleze emakhaya. Okuphakathi kwethu emakhosini kuyinto ecommon kuthina sonke amakhosi ukuthi nje izinsizwa Nkosi yami ayitohoza indawo azisebenze indawo izinsizwa manje ke njengoba silapha nje ke zothandazela khona lokho ukuthi kodwa Nkosi yami angayevuleke namathuba ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu enze emizamo thizeni ukuthi laba abantu abaningi kangaka abasha bathole amatoho emsebenzi. Lo mcimbi ubuhanjelwe abantu abahlukene inkosi uBhekentitwa Zulu unxusa uhulumeni ubavuleka amathuba omsebenzi ukuthi akakholwa ukuthi intsha noma ke izinsizwa zifundile nokungaba imbangelo ukuthi ke zingawatholi ke umsebenzi. Khule vele abantu bonke bebevela abaningi bebengafundile hayi ukuthi abantu bebefundile kuthiwa abengekho ukuthi ubani uyaqualify. Abantu bebelandwa ngamabhasi behambe bosebenza emayini belandwa ngamabhasi bosebenza emafemini ade bephila abantu kade bephila kahle kabi kungekhona ukuthi uye euniversity uthole i-degree ingani masasikhuluma eqiniso namhlanje baningi bafundile banama degree kodwa Nkosi yami abasebenzi ndawo ngamanye amagama nje ke ngeke uguarantee ukuthi masofundile usune degree uzosebenza noma kanje ngoba njengoba sikhuluma nje bagcwele emakhaya. Umdidilo wamabutho kwaMandlakazi nophinde abe ngomhlelo lomcimbi ozoba minyaka yonke uNkosikhona Phakela Umthakathi Ndabandaba uthi bakhuthaza insizwa ukuba ke zingahlukumezi. Zama khanda umoya owodwa phakathi kwezinsizwa eziningi eziqhamuke endaweni eziningi ezehlukene sizama ukubuyisa ithemba kubantu kumuntu ongasebenzi izinsizwa eziningi ayisebenzi njengoba nibona izinsizwa ehleze ibizwa phakathi nezinsuku izinsizwa kayisebenzi uma ngabe ibiziwe ziba khona leyo nto iyinkinga mangabe sisizwe nje sibuka ukwenzeka kwezinto ngempela kuyinkinga lokho ukuthi kungathiwa kunezinsizwa eziningi kangaka ezihlele emakhaya engasebenzi kusho ukuthi even isizwe nomnotho wezwe nomnotho nje womphakathi ngeke uzuye phambili makunjalo lento ke yiyo lena egcina iholele ekutheni uthola insizwa uthi uyibulela intombazana uthola ukuthi kuthiwa insizwa idlwengulisalukazi uthola insizwa kuthiwa ibulela ingane yiyo ke lento edala leyo nto ile incindeze eqhamuka kulokho kungasebenzi kanje. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu emona kwaNongoma. Iqembu lebhola lezinyawo eSantos FC libe ngompetha beDokotela BV Mthethwa Memorial Cup Tournament ebibanjwe lenkundleni ezemidlalo eSiyabonga Sangweni Sport Field esedondotha kwesakamthetho enyakatho nelesifundazwe. Ukapteni waleli qembu Sihle Mhlanga uthi ukunqoba kwabesamba semali ezingango-130,000 wamarandi kuzobalekelela kakhulu ukuthi bakwazi ukubhekana nezidingo zaleli qembu. Ibiphume ngomningi bayo ke intsha yakheleke uMasipala waseMfolozi ukuzothamela imidlalo yeDr BV Mthethwa Memorial Tournament enkundleni yezemidlalo iSiyabonga Sangweni Sports Grounds eDondotha. Imeya lo masipala ithi ke le midlalo izolekelela abantu abasha ukuthi ke bakwazi ukuthi baveze amakhono abo kwemidlalo yahlukene njengoba ke kukhona nama scouts ahlonza ikhono. Abadlala isoccer bakhona abafuthi sibalandile bakwaZulu Natal abazoscoutha ngoba siyazi ukuthi kuthiwa inkunzi isematholeni so ke sinethemba ngoba iyaziwa iKing Cetshwayo noMfolozi ukuthi kwezemidlalo bahamba phambili so sithi ke isibala asikakeneli njengoba kade sino Siyabonga Sangweni oThami Sangweni manje sesikhuluma ukuthi sinomfoka Mthiyane lapha kuStellenbosch kusho khona ukuthi italent likhona. Uthi le midlalo ayigcine nje ngokuthuthukisa ezemidlalo kodwa nomnotho wendawo uyathuthuka njengoba osomabhizinisi abancane bethole ithuba lokuthi beqhube amabhizinisi abo. Lo masipala ke ubeke eceleni imali engu-90,000 randi wamaciko endawo akhele lo masipala. Dlalo kusiza kakhulukazi nakwezomnotho uma uya esigabeni sika-LED njengoba ubona bekhona odadewethu nomama abadayisa bakwazi ukuthi bacoshe. Siphinde futhi sangayishiya ngaphandle laba bezamaciko njengoba ubona kunestage lekukuswela ngolwesihlanu sithe iward neward ayilethe iciko elilodwa kusho ukuthi amaciko akhona awu18 okuyiwona anandisayo esabeka eceleni imali engango-90,000 ukuthi iciko mali linandisa akube no-5,000 elizolithola sizama ukuthi sithinte yonke imikhakha yenye. Ungqongqoshe wezemidlalo amaciko namasiko kwaZulu Natal
uthi ke zemidlalo idlala ke indima enkulu ukuhlanganisa abantu ngakho kwenza uMasipala waseMfolozi kuyisibonelo esihle okumele ke nabanye besike iphithini kuso. uMasipala uMfolozi ube yisibonelo kwabanye omasipala ukuthi masikhuluma ngebucket of services yama sports kanye nobuchwepheshe sikhuluma ngento enjani sengathi ke lokho abakuqalile bangaqhubeka nako njalo nabanye omasipala babukele lokho isport isibalekile ngaphandle ukuthi sisiza umzimba wakho ngaphandle ukuthi siqoqa intsha ukugcizelela lokho esikubiza ngo social cohesion ukuthi abantu bakwazi ukuphilisana ndawonye kodwa futhi sekuyaphilwa ngesport. Iqembu lebhola lezinyawo iSantos FC ikhaleke emuka nendobe kanye ke nesamba semali engu130,000 rand. Ukapteni waleli qembu uthi ke basebenze kanzima ukuba bebe ngompetha balemidlalo. Kwena kwethu kusho lukhulu nje kuzosisiza nasentweni eziningi sikwazi ukuthi siboost entweni besingenazo ethimini sithenge equipment yeteam because khona kuneleague esidlalayo kwi-regional league so le mali lezo sisiza isixhase entweni kanjalo and amajita nawo beyimisele all along from training sibe nespirit esisodwa sasho ukuthi ayikumele sisebenze kanzima sifight up until sifike kwi-final siseyilungiselela i-league u2025 to 2026 season nje siyenzile ukuthi siyimisele sibe nenhlonipho towards ibhola ngoba yonke into iqala kwinhlonipho uma une-discipline yonke into yakwazi ukuthi uyifeze sokufuna ukuyenza. Kanti ke isiteki salemidlalo ibhola lezinyawo belibekelwe ku130,000 rand kuthi ophuma endaweni yesibili athola u60,000 rand osendaweni yesithathu athola u30,000 rand kanti lo mnqukiswano wenetball ophuma endaweni yokuqala ubezothola ku50,000 rand ophuma endawo yesibili athola u30,000 rand kuthi othola indawo yesithathu athola u10,000 rand. Le midlalo ke ibihlanganisa imidlalo enhlobonhlobo sibala khona isibhakela ibhola lezinyawo labesilisa kanye nelabesifazane elomnqakiswano neminye. Ezabeni ze1KZN TV ngingusemkeliswe Nqulunga ngibika ngisedondotha. Ake sithi shelele idolene nebesolo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazi indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Usizi lodwa kwabebhange iThala. Owezemfundo wentula inkece kanti kufakaza wezomhloli kwakaMadlanga. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.27 kwidola laseMelika libe ngo20.22 kupondo waseBrithani libe ngo20.25 maliqhathaniswa neeuro yaseEurope. Intengo yegolide $3,810.27 ounce uthi intengo yoyilo ngahluziwe yona ube ngo$70.13 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ibandla laziwa ngokuthi Zulu Congregational Church esendona seMaqonqo lisengathe kumqhudelwano esiphesihle Ndlovu tournament oqanjwe ngegama lomdlalo eKaizer Chiefs nolilungu laleli bandla. Umfundisi waleli bandla laseMaqonqo uSabelo Ntuli uthi lokhu kuzosiza kakhulu intsha kube ngazimbandakanye nezinto eziphumayo esandleni. Amabandla ahlukene abe yingxenye yomqhudelwano isiphesihle Ndlovu tournament nokumqhudelwano oqanjwe ngegama lomdlali weKaizer Chiefs nophinda abe yilunga lebandla iZCC. Lo mqhudelwano ubuhlelwe yilo ibandla iZCC ngenhloso yokugqugquzela intsha ubingazibandakanye nezinto ezimbi. Namanye amabandla ayichome uphaphele kwalagwala lemidlalo njengoba nawe beyingxenye yawo. Mfowethu bebandla ufowethu isiphesihle wakwaNdlovu nokuyena cishe imidlalo yonke eqanjwe ngegama lakhe. Noma engekho ke namhlanje kodwa ke nginethemba ukuthi umyalezo ovela kuyena nizowulalela ngoba sicelile ukuthi awuthumele ngenxa ukuthi usemsebenzini namhlanje. Akukho kungafanele sisakubonile kusinikezela isiqiniseko sokuthi lokhu kutshala inhlonipho ebantwini. Engeze ugcine egroundini ebuyele emakhaya. Because njengamanje siyabona isizwe sakithi kakhulukazi sathi thina abantu abampisholo sineyinkinga eziningi inhlonipho ilahlekile ngalokho nje inhlonipho iyabuya. Sinethemba ukuthi siyakwazi ukuthi silakheke ikusasa labantu abasha abaphilayo abangekho idakamizweni nabakuthandayo ukuthi bazivocavoce impilo yandi bangasheshi bahambe emhlabeni ngenxa izifo ezosomathuba. Ibandla leZCC lesihlanganisile ukuthi sokwenza lo mcimbi esiwenzayo sawubona uhamba kahle njengamanje. Okumcimbi olekelela kakhulu intsha
ukuthi tukuma entweni eziningi eziwubupha abahlala kubo lapha eminyango baqoqeke ngokwesport ukuze nemizimba yabo inyakaze ibe kahle bakwazi ukuthi baphile enyameni ebese ibandla libaphilisa ngokomoya. Intsha ibonakala iphume ngobuningi bayo ukuzoba yingxenye lemidlalo nebisingatho okusithathu kulonyaka. Intsha izokalisa ukuyithakasela kakhulu lemidlalo. Games akadenzeka namhlanje sijabulile kakhulu ngoba sikwazi ukubona experience siyafunda ekuthenini abanye abantwana badlala kanjani sokwazi ukubafundisa nathi siyafunda emaphutheleni ethu ukuthi silekha kuphi kumele siqinise kuphi nakuphi nokwenza futhi intsha ngiyajabula ukuyibona ifikile yazodlala sikwazi ukwazi nabanye abantwana. Amabandla ngiyathanda kwabonga kakhulu lapha siphithethile bengicela nalawa amanye afike sikwazi ukudlala sonke ngoba lento isikhuthaza ukuthi siyintsha ukuthi isivezela amathalente esinawo amaningi aswazi amanye bayasaba ukwaveza fanele babe nakho ukuzethemba bakwazi ukwaveza nokuthi kuyasivikela ukuthenini intsha isikhathi esiningi ingaphuzi ingabhemi. To the next day we going for ileague yamasonto so sizama ukuqoqa intsha nje ukuthi ngoba ziningi izinto engabayazenza manje kodwa bala egroundini bayadlala so kuncane sikwenzayo kodwa kufanele siqale somewhere so siqale la ukwenza i-tournament next year we going for ileague. Unobhala webandla iZCC emaqonqo uthi lemidlalo iphinde ihloniphe uSiphesihle Ndlovu ogijima kwiKaizer Chiefs kanjalo iphinde inike nentsha ithuba lokusibonakalisa kwezemidlalo. Angelilishumayele nanga ukudlala lezi ezemidlalo ngoba inhloso enkulu ukuthi asihlanganise abantu babone ukuthi ukuba sesontweni akugona ukuthi ingoba ungeke uzukwazi ukuthi ube khona kuma sport. Mhlamba ngiphinde futhi ngidlule ekuthenini njoba senze lemidlalo efana nale imidlalo esihlonipha ngayo umfowethu oyindodana yesonto ekunguSiphesihle Ndlovu odlala kwiKaizer Chiefs njengamanje. Lapha bekunemidlalo yebhola lezinyawo kanjalo nebhola lomnqakiswano. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthabani maphumulo emaqonqo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Yani nabakaqamba lankomo zolahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangano kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.